La ngenkathi size sihamba nawe siye nakhunja sizokhipha imali yagogo yangaphuma. Yebo. Ngangisengiyikhiphile vele sinosibhuku. Wayenzani imali? Angitholanga i-chance ukuthi ngiyisebenzise imali because wavele wahamba nayo isibuko singakwenzi into asisiyiplanile but ngangithi ngizofunda ngayo. Oh, kodwa isibindi sakho esingaka. Ube wazi kahle ukuthi ugogo akaphilile ekhaya. Thatha yena imali yakhe undlela nje wena nje. Wonke wenze lento le. Ngangaqondile nami ukuthi kube kanjena and ngiyayisola nje. Kahle kahle kufuna ukwenzani? Ngicela ukubingelela ngikwamukele mbukeli weBlack Life TV ohlelo lethu esilibiza ukuthi sikhipha iy'mfihlo. I am uMlangeni Magasela, ngihleli nani kulolu hlelo sizwe abantu ukuthi bakhala ngani. Ilona hlelo libuye lingidreyine kakhulu ngoba imfihlo bafethu ayigcini ngokudreyina umnikazi wayo kuphela ubone ngempela ukuthi isuke inzima. Idreyina nawe usuke uyilalela ibuthe hayibo kwesinye isikhathi uyakwazi ukumbambathisa advise umuntu uthi hayi mfisi kanje kwesinye isikhathi uyahluleka kwayo wena ubone ukuthi into ongayithini le. Kodwa kubalulekile kakhulu ukuthi thina nje sinikeze umuntu i-platform asuke eyicelile akwazi ukwenza lokho afisa ukuthi akwenze. Asenzeni kanjena-ke mbukeli weBlack Life TV. Asamukela usisi la ohlelweni simbingelele futhi. Sawubona njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila sakwamukela la kwaBlack Life TV. Ngicela ubingelele umbukeli bese uyazisho nje ukuthi uqhamukaphi phela. Ngizothanda nje ukubingelela ababukela emakhaya. Ngiqhamuka eNtuzuma. La eNtuzuma ntontonto. Yeah. Okay. Akwangakude okay. Ngiyaqala ukuzwa umuntu uqhamuka la ndezela kodwa kulungileke. Ngicela bandla nje mina nombukeli sikulindile sifuna ukuzwa ngawo ukuthi ulethwe yini la kwaBlack Life TV kulolu hlelo. Into eyenza ukuthi ngibhalele kwaBlack Life TV ukuthi nginemfihlo nje enkulu engifuna ukutshela usisi wami since mina naye sashonelwa umasi bancane so sikhule nje sikhuliswa ugogo. Sihlala naye ugogo. So ekukhuleni kwethu-ke sinosisi nje ugogo lakhe umuntu besenzela yonke into esebenza yabo. Then emva kokuthi eqeda ukusebenza kugogo beney'mali zakhe vele ayibekela zona. Imali engasifinyelele ku-66,000 kanje. So iy'mali zagogo-ke kwakungekho ukutheni ukuhleliwe ngathi just imanje ayebekile. Yabo. Kwathi nami-ke sengiqala ukubona nje sengibona ukuthi yabo ngaba nesoka-ke. Manje saplana-ke cause nami ngangaphatha kahle nje umatric wami. So saplana ukuthi uma ngathatha le mali kagogo hambe ngiyofunda siyitholele indawo sihlale lapho naye yabo. Oh hayi qhubeke ngiyakuzwa. Sihlale lapho nje so kahle iplan yami ukuthi ngithathe imali ngishiye ugogo nosisi. Sohlala naye ngifunde ngenze ukhetho yami ngibe nama-qualifications ami. Ngingasho nje ukuthi ngayicabangela mina ngedwa. So into-ke engangiphethe kahle ukuthi emva kokuthi-ke sithathe imali kagogo sahamba nosisi yabo nje ngakhiya itori ukuthi like imali ayiphumi ma-ATM angazi ukuthi kwenzakalani masihamba si-check-a yabo sathola ukuthi imali ikhishiwe. So nami ngathi angazi ukuthi kuphume kanjani but ngoba ikhishiwe-ke ugogo waba ne-stress kakhulu washawa i-heart attack. So manje umuntu nje ufuna ukusizwa ngayo yonke into. Manje usisi wami uyasokola most of the time mina nginokuhamba endlini because like ukumbuka kulesi simo lesi akungiphathi kahle. Ushawe i-stroke yini? So angikwazi ukuhlala naye ngesikhathi like enje. So iphi imali? Imali ngayithatha ngagcinisa kumfana. Yeah for leso sikhathi leso. Then mase ngibona like lezi zinto ezenzakala kugogo nga-decide ukuthi okay asiyibuyiseleni emuva imali. Kodwa-ke angisamtholi ngisho ngifona sometimes nje iringile kokunye ivele ingangenhloko. Ubalekile umfana? Ngibona kanjalo because sisesiningi isikhathi ngakuthola. Mhlawumbe isikhathi singanani ungamtholi? Ngasho ukuthi 12 months wonke kuphela. Unyaka lo. So bafuna uconfess again?
ngibona kungcono ngitshena usisi wami because isimo sagogo sibi. Usisi wakho mdala kunawo noma mncane? Sokukhulakhulana. Mdala kunawo? Yeah. So angazi ukuthi ngizomtshena kanjani ngakho ngithe ngizocela usizo kwa-Blacklife. Okay, I think azama umfanele usisi. Wenzani wena for a living? Ngixakekela Nkosami ngibambela amatoho nje la kuvela khona. Akwazi nokuthi imali oyitholayo uyibeke ubuyisele amali. So niphila kanjani ekhaya? Who's working njengamanje ngaphandle amatoho akho? Siyazama phela nosisi wami yabo Nisola ukhozi amatoho. ngoba nogogo naye wasikhulisa kahle nje. So nathi siyazama ukuthi nathi simphathe kahle ngesikhathi asesekunaso. Mukele Blacklife TV. Ngicela sifonele usisi. Asami simfonele. Hello? Yebo sawubona sesinjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila sandla sami. Ukhuluma nomlangeni Magasela, ngikufonela ngwa Blacklife TV ohlelweni olubizwa ngokuthi sikhipha izimfihlo. Yebo. Okay, bengicela sandla sami ukuthi ubambe kanjalo kunosisi oseduze kwami ofisa ukukhuluma nawe mama. Yebo. Bekela nami sandla sami duze speaker. Yeah, khuluma ke. Hello? Yebo njani? Unjani sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Sisina ngikufonela cause khonto engifuna ukukutshena yona. Yebo, njani? Cela abantu ungapanic. Okay. Uyakhumbula ngenkathi size sihamba nawe siye nakhona sizokhipha imali yagogo yangaphuma? Yebo. Ngangisengiyikhiphile vele sinosibungu. Ayenzani imali? Angitholanga i-chance ukuthi ngiyisebenzise imali because wavele wahamba nawe sibuku singakwenzi into asisiyiplanile but ngangithi ngizofunda ngayo. Oh, kodwa isibindi sakho esingaka. Ube wazi kahle ukuthi ugogo akaphilile ekhaya. Satha imali yakhe undlela nje wena nje. Konke wenzele nje. Ngangaqondile nami ukuthi kube kanjena and ngiyayisola nje. Kahle kufuna ukwenzani kahle kumbulala. Cha, hayi ukuthi ngangifuna ukumbulala ngabona ithuba nami anganawe uyazi ukuthi vele nje ukufunda kwami nawe nje akubanga namphumela e-10 so ngangifuna ukuthi ngiyikhokhele mina ngiqhubeke ngifunde. Kodwa waze wayisilingo ngisonkulunkulu yezwa. Yazi wayisilingo wangihoxa. Yazi ngithi nginosisi. Ngisawuyena usisi wakho ngiyaxolisa. Hayi. Ngiyazi ke nje. Ngiyazi. Yazi ngiphoxekile. Angazi. Asikho ngisho amazinga okukhuluma ngazi. Kuningi sisi nje kuningi cause naye angisamthola usibuya imali yagogo so angazi izobuyiseleka kanjani emuva ngoba ngitohoza nje. Hayi, uxoxa Nkosi yami. Thibo. Hayi. Yabona nje ukube awuyikhiphela nale mali kanti uyokuzonikeza nale nto yakho leni ihamba nayo. Hayi ngingixoxile shem. Mengithi ngizama impilo engcono but sengiyabona manje ukuthi ngimoshile and angikwazi ukuthi ngihlale like yabo nje siba manje ucabanga ukuthi kuzokwenzakalani ke manje njengoba lokho kusekhula ke manje shona nestroke ukuthi kuzokwenzakalani angazi ukuthi kuzoyenzakalani bengithi angisho cause nami ngisaphathe kahle kubone nawe ukuthi like mehleli nogogo ngivane ngihambe cause angikwazi ngisho nokumbuka ugogo into eyenzeka kuyena nje ilokhu iringa la ekhanda lami so angazi ngempela singenze njani. Hayi bandla shem.
ukuthi angivale kwale foni lena angazi. Ngiyacabanga nje ungayivali ifoni. Sizobona ukuthi senze njani njengomndeni. Hayi nami angazi mfana yo. On this case, angazi mfana ngicabanga. Ngiyabona nje ukukhuluma nefoni ngizama ukuyifaka ecasulweni zasisi wakho ngifaka ecasulweni zagogo. You are very young for this bro, like you are very young ukuthi unganikeza umfana 66,000 kumuntu okukhulisile. Angijajani wena ngiyakujaja bro. I am judging you and ngiyazi ukuthi mhlambe baningi abazonza Makasela umuntu meze la fanele ungamjudge. Umuntu omdala azashawe stroke. You need to feel the pain bro, like you need to feel the pain. Wena fanele ngabe nje wena uhlala ekhaya unakekele lokho because she's there ngenxa yakho. Ngiyayifeel ipain. You are not feeling the pain because uyahamba. Uyahluleka ukumbuka ngithi. Iyona ipain engihambisayo angikwazi ukuthi ngingahlala ngimbuke sesimini esinjeya. Sebenza ke sandwa sami, pray to God akunikeze umsebenzi. Ukhokhele imali kugogo. Iyona into ezokwenza ukuthi ube right. Which is you're not buying a car for yourself because angazi mina ukuthi amantombazane siwakufundisa kanjani ngabafana. Mina ngikhumbula nje ngingangani bafethu ngiserious kanje ngabafana. Wawuyohlala nomfana after matric. Wathembisa nemali ikhona yonke. Yiphi imali kagogo? Ukuzama nje. Sathi sisazama nathi ukuthi kahle nje shuthi kahle imina owabheda because yena wayithola into ayifunayo nemali wayithola. Imina nje sesenale inkinga. Yabo le nto lebi prove ukuthi njalo many in relationship nabafana basuke bengekho la ukhona. Yabo le nto kuyisanganisa ngabafana usuke engekho cause ukuba wayekuthanda ngendlela omthanda ngayo. I don't think wena ungayenza le nto kuyi-boyfriend yakho. Ufanele simfone simthole ngizothatha ama details e-boyfriend yakho. Ngizomthola mina sizomthola. Kungangcono mhlawumbe nje akakoyiqedi yonke sakhona mhlawumbe. Awusekuphela unyaka u-66,000 uyawazi Chomi ukuthi malini? Ayikho leyo mali Chomi, ayikho. Kodwa kunoma yini fanele nje abe khona fanele atholakala. And ugogo njobe kulisimo ekusona even if anything akakwazi ukukhuluma uzoresponda kanjani esizwe indaba engaka? Ngeke imbulale kwayona leyo nto. Nami ngisaba kona lokho engakho ngicela usizo. Usizo lakho bro ayingeke. Ngiyazi mina lento enyenzayo la bafanele. Umncane kanje after matric usujola ukuthi ufuna ukuhlala nomfana bekwenze njani ho? Asiswakho ngasayibamba icall. Cha uzofanele simsendele imessage angamtshela ugogo. Fanele zama ukuthola ukuthi singayilungisa kanjani le nto befefika kugogo. I'm so sorry. Kwayena nje ngiyazi angixolele ngale nto leyo. Uzoxolela kodwa hayi manje. Umuntu oyistroke umsebenzi mfethu. Uyacabanga umuntu ade kwazi ukuzenzela zonke izinto ngenxa ukuthi nje ngalelo langa wadecide ukuthi athume wena usathanda wasebenzisa wena. Umncane anyways ngibukele Black Life TV sisuchazela udaba lakhe indaba yakhe nogogo angazi namba face kodwa nje yasinda. Inzima nje mfethu umuntu omdala angashaya i-stroke enye into bafethu like ukubuka umuntu ade kwazi uyihambela enza izinto ezama mhlawumbe wayenqana ngalelo langa and then decided ukuthi athume indodakazi noma umzukulu. Umzukulu avela decide ukuthi ngithandela umfana neplan ukuthi benendoda yakhe bahlale bawu2 angazi kwenzakaleni. Ayikho ke manje indoda ihambe no-66,000. Umndeni uqayekile ayikho into azoyenza uyabakaza ufisa simsize. Sizozama ke phela umsizo umsebenzi wokusiza abantu kodwa kusho ukuthi lokho ngisikhuluma iqiniso ukuthi nje lento yokuthenga abafana bafethu ngemali yakhe ukuthenga abafana. Vubelana abafana abanithande bese respond to that. Ungafuni ukuba nje wena inqothovi umfazi enze igama igaxa ufuna prove ukuthi umfana uyamthanda.
Angazi kodwa fortunate enough thina sikhule singekho leke lapha bebafaneni bafuna sidlalela. Ayi kunzima. Ayi sambeni sibana episode elandelayo. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande, kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena, sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akhathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi, uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy.